Mina nawe. Hayi. Isangimangazela nje lento. Oh, yenzisolo. Hey, nami mangimangele. Kade ngimbuza ubusuku bonke uMvelasi. Awusho. Epusheni kahle kahle watshela ukuthi wena ube nesibindi noma nje uvele nje wathi hayi ngizoyifaka engozini. Ngikona ke ngifuna ukwazi nami lokho. Kodwa ke unyana wakhe akafuna ungitshela ma. Cha, ezinye izinto ezingcono ungasazanga. Hawu, Mvelasi, nami pho umkakho. Hawu. Umaqwabe wakho, unomafu wakho sando sami. Ufuna ngithini? Tshele. Engawusho nje ukuthi Niswemvula sikhulekile ekhaya. oh. Ngenani? Ngoza kamkhulu wena. Niswemvula. Sikhulekile ekhaya. Ngokuyithoba. Silethe nanku umnikelo wamaJudiya wonke ehlangene. Oh, siyabonga. Siyabonga nje. Mvelasi. Cha. Sibe sesivumelana namaJudiya wonke ukuthi kusukela namhlanje kuze kube phakade. Umnikele sosoletha la ekhaya bathenjini. Ngoza. Sure. Siyabonga. Kasigcinanga lapho ngokuvumelana kwethu. Sibe sesivumelana futhi nanokuthi ibandla negatsha lasemgungundlevu sekuyilo ekomkhulu lethu. Indaba esemnandi lezo Gatsheni. Awu siyabonga, Gatsheni. Uyabona umcimbi lo sibuya kuwo. Ngisho nobe kuphika. Hayi ubonele ukuthi nguwe umkhulu lwamaJudiya. Awu umkhulu wena. Zamgcolowezo. Hayi. Hayi. Siyabonga. Asicela indlela. Asibonga nje. Hayi bo ma wathula. Wathula manga uyakikisa. Mvelasi. Hayi kuthankiye ma. Ntombi. Kaze ngasikhanya ngawe sando sami. Wonke umuntu ekade ngingabaza useyabona manje ukuthi wena umkhulu wangempela. Mvelasi. Kudeli, Mthembu. Niswemvula ilanga libalele. Bathankiye. Oh, ngasikhanya ngawe ndodana. Sithana sami. Ngiyasizwe isimanga esenzeke lapha esontweni leni. Into engaka madoda ukuthi iyenzeke phakathi ebandleni. Hayi cha mina angaze ngizwe into nje. Hey, kodwa ke ungijabulisayo nje mina ukuthi nakho phela ula uphephile futhi awunamiyoti. Nami futhi. Hayi mina namanje ngisamangela ngempela ukuthi hayi isimanga esingaka singenzeka esontweni phakathi ebandleni. Hey. Kodwa nawe ngisithanda sami. Manje nisangibiza ingane ke phela ngoba nazi kahle kamhlobo ukuthi mina phela ngiyiphoyisa nje liqeqeshiwe impeleni neziqu. Asingekho isidingo. Asilimalanga kanti futhi aqhumana nebhamu. Hayi, ngiyangijabulisa lokho usinako uphephile. Hey. Kodwa hayi namanje ngisayibuza engabe kwakuyisonto njalo naleli. Qhumipha umphakathi ebandleni phakathi. Hayi. Ngiyaqala mina lento. Khulekani. Kusona sonke lesi sikhathi siyithandana. Saye sashada. Awukazi wangibeka isandla. Awukazi wangihlukumeza. Sithanda sami yazi. Angazi Nkosi yami angazi ukuthi iswele imlomo ezinkulungwane. Ukuthi nje ngikuchazele indlela engiyisola ngayo ngesenzo sami. Ngixolisa kakhulu sithanda sami. Ngiyazi ukuthi uyayisola. Nokuthi uyaxolisa. Anke ngiyakuxolela. Uyindoda eqotho. Futhi ngiyakuthanda. Kanti uthandwe yimina sithanda sami. Futhi ngiyakuthembisa.
Sizodlula kule nto le. Sobabili. Siwuthanda ukunqoba zonke izinto. Kodwa sithanda sami, ngizoba yini kodwa ngosimo ngaphandle kwakho. Kasi ngiyakuthanda kakhulu nami sithanda sami. Futhi ngiyakuthembisa ukuthi kusukela namhlanje angisubuye ngiphinde nangelodwa ilanga ngikubeke ngisho ucicane nje lo. Ithi ngiyakulimaza, ngiyakuthembisa. Ngiyaqolisa.